isikhathi nomuntu that lando layithi ukuthi ulalile nomuntu. Kusho lokho phela anti ngijulele ukwenzani na. Ngijulele ukuya kwelunch. So wena na side chick wakho uthi ukuthi lonto yona. Ungabali indaba yami ngindoda. Oh, just because mina ngimfanele kumele ngibuzwe. Ngindoda. Wena because uyindoda ungabuzwa. Hayi buti. Kanti wale indoda kanti. Angathi mina indoda ku. So Uthabo and Themba, you both dating them. You dating both of them. Umunye sangifuna. Oh, I love you too. The ex or who? Who wants you back? Oh, the ex wants you back. So Themba's new. Thabo's the ex. Do you want Thabo back? What does Thabo do for you? Yonke into. Things with your women, you guys are both cheating. You are right. It's 50-50, Vel. Yeah, kusho yena. We can fix it. Yeah, and communicate that, baby. Me, I want polygamy. Before now, this is not my man. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimantu mabuye ubamphulunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ufuna ukwenza show ukuthi uthele itswayi phakathi mntanami. Today is the big day. It's going down. It's going crazy. I'm with my number one body, as you all know, protection order kamtimande bafethu. Sifuna nje izebe nje. Sifuna laba nje abathi Bible King. Follow me, my brother. Let me give you the hot one today because today is the day. Kade nginikhumbule Nina yazi CMTV. Do not forget to subscribe King Ginger _SA. Do not forget to do that. Follow your boy mtanami. Angithukile behind the camera. You know who I got. I got my brother. What up, Wake? Are you good? Are you Lee? Mavara is the runner today and it's Biblical. Guys, bayithele baze bakhutshwa na izinja sambe musa. Wake awungibambe. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Bathi umtimandi mabuye ubambolunya uhlase umavela ngokhala umabhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another episode of Niyathembana na. We're in the streets of Johannesburg bafethu. We're looking for beautiful couples, for lovers, abantu abanomjolo phakathi and sifuna ukwenza show ukuthi sithele itswayi baba. Business. Azakhala. Yababona ke labo ukuthi bayajola vese. Uyayibonela nje. Shit. Ngenza se-rest awungitholele umuntu fresh. Umuntu nje ngonesi. Ingane yase-rest. Wayilamula. Hi, Sanbon. Hi. Ninjani? Brazo, ninjani vethu? Hey, good my brother. Mina igama lami nguGinger vethu. Shuthe ngihamba nomjida wami lana vethu ngenze ishow yakhona. Ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana. Are you guys dating? Yeah. Oh, hayi singawalka vethu akunankinga. Hayi nami vele ngangijola ngekhathi zami. So my brother, on this show we just want to show people ukuthi kuma relationships kumele ukuthi bayiphathe kanjani, sibanika ama advice mhlawumbe ngamanye ama relationships yabo. So wena bhuti niqale nini ukuthandana nemamazi? Sina 2 years isithandana. Shit, nishada nini mfethu kunini? Nini bambili? Sase. All right, so safuna uqeda isikole ne? Perfect to that. So hi singawalka umuhle lapho wakhe. So malaphana nje ethunzini ngoba ngathi hayi likhipha umkhovetsheni la Joburg. So siswami ubani igama? Ntokozo. Brother Tammy. Uthami? Yeah. If it's just ngishilo mina mfethu uthi King Ginger mfethu. So my brother, ngicela ukubuza mfethu kuwena. I'm only going to ask few questions and then I will let you guys go. So we can please stop here a little bit and then ngikwazi ukuthi ngithi unibuze imibuzo. So my brother, I want to know from you mfethu ukuthi what is it that you love ngomuntu wakho mfethu ngontokozo mfethu? Uyathandeka. Uyathandeka and supportive. Yeah. So out of all these girls wavele wabona yena yini lena yakudrive to her and yini lesihlalisile kangaka for 2 years? Yo muhle ne? Yeah, muhle. Ukunye ukuthi uyathandeka and uyasupport. She's been there for me like all the time.
Uyathandeka uyasupporta bona thathana amanothi bafethu yazini ngoba umuntu othandekayo nomuntu caring loving yibo ontsokozo ntsokozo wena yini oyithandayo ngomuntu wakho Humble, humble yeah. Uyangihlonipha, sure uyanginakekela, and ungenza ngifeel secure and protected. ne kukula mapharapara lawa kushelayo So, I love it so I want to know ukuthi out of 100 umthemba kangakanani ubrothers 100. qalile yaqhilaza awungiyawuthanda my brother Ya ngiyamthemba. kangakanani but out of 100 Kakhulu 100%. 100% 101%. 101 plus 1 uzwile showcase when my brother do you trust yourself Yeah, I do. perfect 100% 100% sure. mamas Ngiyazithemba. uyazithemba ne 100. and ukule relationship ngoba uzithemba ne bayathembana ngoba mina ngithi it's people looking it's going crazy it's going bananas ngiyabonga kakhulu bafethu nginganibambezeli nje ethu so bhuti wami ngicela ukubuza one last question siswami awukazi mhlambe u-experience amakhelesi mhlambe from ubrothers mhlambe ngokungathembeki in this relationship lokhu niqalile akaza kufebele mhlambe noma wena awukazi mhlambe ube on the wrong As guys, angazi nenzelana ama-father and set niyathandana nje clean si happy, Ni si happy. right. Yeah. brothers ngicela ukubuza ngakuwena mhlawumbe umamazi uyafihla ngicela ukubuza kuwena Na uyazwela. ya kunjalo Ya kunjalo. mfowethu before nihambeke mfowethu kunento esiyenzayo ke la eshowini ekuthiwa ilokhuzana ungatatazeli my brother sengiyaqeda vele kuneshani sisishaye kuthiwa i-loyalty test i-loyalty test ithwepha angithi uthi uyamthemba sisi wami 100% akaza kufebela ngethi nawe bhotama ngithi uyamthemba umuntu wakhe akaze akwenzela amakhelesa ngethi so kunento esiyenzayo ke mfethu kuthiwa i-loyalty test i-loyalty test it's whereby sishintshana ngamafoni for 60 seconds ukucheck ukuthi lo omunye ufletha nabo bani on WhatsApp, Facebook and Instagram mhlawumbe ku-DM same apply so sizonikana 60 seconds si-check nje lama platforms and then boom and then we leaving Si checkana amafoni. yes so ashintsha shuthi wena sisoma uzonika ubrothers ifoni yakho for 60 seconds Bese naye nginikeza. yebo Mina nginankinga. awunankinga kazi Nanginga. hayi ke alright asimeni ngahlephe singashiswa ilanga ngoba 60 seconds i-minute shuthi kuzoba iloguzana u2 minutes lona yabona leyo nto leyo it's about that time gapho switching phones it's going crazy it's going bananas wake can you please give me that zoom oh yeah so ikhiphe ifoni yakho sisami ngicela ungiboleka brothers can I have your phone please For ndoni ngoku. awu mfethu angithi kade uvuma mfethu ukuthi wena singashintshana ngamafoni Ish. Asihambi man. indaba mfethu kanti manje uhambelani mfethu ima Uvumile masekuqaleni ukuthi uzomnikeza ifoni. Hayi tshintsha amafoni wani manje. Okay, wawungafuni sishintshele amafoni. why ungafuni ngishintshe amafoni Ase watshintshelana amafoni. no ukucheck angithi awujolo wena uthami awufeba ngithi Yeah, ngiyangithemba, ngiyakuthemba. Yes. So singashintshisana. mfethu grand mfethu Ya ngishapha bro. ungakwadi siswami ufila kanjani indoda yakho mayikwada musa how do you feel sumjwayele vele Unje. unjene ne kodwa umthande nje ngicela umuphi ihage siswami maybe it's the last one okay wo phela yona usubamba izinqa usadedele mjini ngiyazi umuntu wakho mfethu ne right so mfethu kune famous question mfethu ngihlale ngiyibuza abantu mfethu before siqala le show I understand and ngicela ningiphendulele yona mfethu can I come inside sure showcase yeah. Aw brothers uvumile ke ukuthi I can come inside sithi sina seyintabeni siyatrenda and into sazoyi awuthi ngithule okay cela ifoni siqale ngobani Ungaqala ngiyami. ngaqala ngayakho ngicele yakhe brother awufake leyo mpahla Ngivulela. into yazaze sorry cuma are outside shit oh hey okay yeah awubuki okay awuthemba hey lo mjita mfethu imake okay phela mina okay nazwa okay yes now WhatsApp ngena ke la WhatsApp yes okay imafethu all right we are on WhatsApp right now mntanami and we are about to type the famous words cela ungithaphela bhuti wami lana uthi I love you la ku search yes
I love you and search. Sibona ukuthi umamazi ubhalela obani I love you. Okay. All right. Imava it's wena lo? Yeah. Wena. Eniyathandana bo. Hey mama usukurasha. Why is some question? All right? Hayi bo. All right. Okay. Cela ungidilithela I love you. Cela ungithayipela sex. Sibone ukuthi ukhuluma nobani izinto ezimnandi. Ngasikhuluma namuntu. Manje ubani wayekushutha le profile pic? Bengishutha umngani wami. Yes. All right. Atam wena lo. Yeah, yini lo. Okay. Hey lo shit. Hey yeah. Sorry my friend, sorry my brother. Sorry ukuhleka ne. Hey. Uyayibonga isex. Kakhulu. Hey lova. Siphila ngayo. I'm sorry guys. Okay, I'm sorry. Okay, guys. Okay, akusaveli lutho. Cela ungidilithele mfethu ulokozana mfethu sex. Cela ungithayipela uthi I miss you ufake neheart egcineni. Xolisa. Emosa ngcono umelana ngoba mina ngivele ngisondele kakhulu mase umuntu. Hey, ifundele mfethu uyabona uwe lona. Yeah, ndimi lo. All right. I miss you. Okay, cool. Okay, it's fine. Ngicela siudelete mfethu lokozana I miss you. Ngicela ukuyithayipela ngithi it was nice seeing you. Okay. Unukubona ukuthi obani laba obongayo ukubabona noma ababongayo ukukubona. Oh gosh. Okay, sharp. No results again. Okay, let's go on Facebook and then let's check kuma inbox ukuthi wena uringa nabo bani yabona. Ngcono butami ngoba uyawazi yiwo ngqolo. Yeah, okay. Let's type I love you again butami. Konje uba igama? Thami. Thami mntameri bafethu. Ngiphethe uthami umntameri kephi edladleni fethu? La Western area. Western area kodwa ubhabaza khona lana Melville. Ubhabaza nanga umntwana waseRes. All right, I love you nothing. Delete I love you ngicela ungisayiphela sex. Abakushayelini siswami kanti uma inbox. Bakhona kodwa nje angibanaki. Sometimes ngiyabablocker. Sometimes abablocker ne. Nalabo baqomayo uyabablocker nabo. Akekho engimqomayo. Oh hayi. Perfect. Ngicela ungidilithela no results. Ngicela ungidilithela ungishayela I miss you. Ufake iheart egcineni mfethu uthi kunenivate. Jwayelekile ke la ishoyini ukuthola umntwana oclean. Buka kuze kubhoreke ngishitsotsi mfethu. Nothing mnganami. Una Instagram? Yeah. Let's go on the gram very quick. And sithi DM ngicela ungenela ukuthi buka ibovuke nje. Unana message awuthiwa ngavula. Angunaki Instagram. Awunaki. All right. Sizongena ke thina. All right, and then on search cela ungithayipela uthi I love you. All right. Bolova kanti lo mshana niyamnqena yini? Ngiyadlala umuntu. No results. Sex. No results. Miss you. No results. Okay, how do you feel mfethu ukuthi umuntu wakho mfethu uyabona ukuthi ku clean mfethu akakufebeli namuntu mfethu akajole Ngishap. vele uyazi ukuthi vele umuntu wakho vele Ngiyazi vele. uyamthemba mfethu Ngiyamthemba 100%. libonge mfethu iphakade lakho mtshele mfethu ukuthi uyabonga mfethu ukuthi Thanda mina. uzizwa unjani Happy kakhulu. happy kakhulu ukuthi awumshitseli lo mtshita ne awu mamas awunjaya mina it's people king uyiphathele inanaze li on lana ungamphoqi ke mfethu nawe lo muntu uyaba akuphoxanga hey mfethu sayinani bolova mfethu haven't ukudlisela iteam it's about that time kapho switch phones mntanami King Ginger Cream Dala Cream it's people king baba wami awungivulele leyo mpahla ke leyo mfethu ngizocela musuze ngala ngimthembi lo mjeda lona ubukeka ngathi ubizidlakela nyana bheka le camera ibhekele baba nangu
umuntu usavula ifoni suvulokhu ubheke thina la. Unjani? Ngiyaphila. Uhlala kephi ekhaya? Ekhaya se-KZN. Kephi neKZN? Ehluhlu. Awu mama, bafethu, ey'ndabeni kohluhluwe fethu, ugcwele, hawu sisamima phela, wo, musukujampela ku-WhatsApp ngizazi ngizosho mesiqala. Kohluhluwe fethu, ey'qiwini laphana, ngiyayazi ihluhluwe, I was in Hluhluwe. Yes, I was in Hluhluwe, I think 2 months back. Yeah, I stayed there for two nights. Yeah, Hluhluwe is very nice. Big up to Hluhluwe, King Ginger Cream, Tela Cream, Intwana King Indlovu bafethu, it's Bible King. We are on WhatsApp right now. Mtakama, sacela usalungisa phela I live you because sujahile. Washa. Wena lona ngizokwazi unekamera lakho. Yeah. Uthi I love you wena nakho. Refill. Shit. Ngena ungamdluli refill ngena kuyena angithi yambona no love ngena ku refill ifoni ngomlation bazana uthi I love you ngobani Refill. uyamazi Oh, ubani refill? Awu mazo refill. Andimazi. Mara usefonini yakho. and kuno I love you Enomsavile. mina Yeah. Asifoni yakhe, musifoni yakho ubani refill? But ngibani umuntu osidibaniseleyo? Andithi nguwe. Akusho lutho lokho. Into esho ukuthi ifoni yakabani. Abani ifoni no I love you. efethu ungangifaka endabeni zenu ungangifaki ngoba nina ubani urefill Etate yaphapha nawe. Enomsendelana ama picture bra like ngenzeni mina Awuyaphapha man. Uyaphapha. Ungamtshela ukuthi uyaphapha ubani refill? Hayi yaphi unganibuzi ngezizinto lezo. akubuze ngani mfethu akubuze Yini inkinga yakho wena? mfethu Baby sihambe man. Asihambe. Yeah? Asihambe. Ubani refill? Yeah? Ubani refill? Uyangitholela. Ayinwangitholela sihambe. cha nihambe mfethu fanele uchaze kuqala mfethu Chazeni. Ngifuna ukwazi ukuthi Ngizochaza endlini. Ngizochaza endlini. Why not la? awuthi mina ngabe Wife nekangichazela. uyamudla urefill mfethu Simthola la urefill. Kube besiye endlini bengeke Etate ngaze. ngigama lakho. nguking ginger Yaphapha King, yes. Yaphapha King. mfethu Yaphapha paper sam. No, angihambe nawe. Asihambe baby. Angihambe nawe. so wena siswami njengoba ubona ukuthi udla urefill wena uzoqhubeka naye nithandane ngoba uyambona akafuna nokuvuma ke ngoba ngabe uyayivuma nayo into ibhaliwe la Kasuke bro. Hey, ima kasuke na. no yehlisa umoya Ayini wena. siswami ngicela ukubuza kuwe mina uzoqhubeka ke njengoba na ifoni yakho mfethu na ifoni yakho because Sapha futhi. akuseki o urefill awumazi asifanele urefill ke makuthi awumazi Simfunele ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani yeah Ubona ukuthi kwenzakalani. angithi okay uyamvuma urefill urefill unama pictures. Ama picture asendlini yakho. yeah Ene kuwo half naked. yeah nenzani Bese uthani. wenzani half naked mngani wami Yaphapha nawe naphapha yonke man. Hey. oh siphapha ngani mfethu Hey, kaniyeke man wena man. sisami asambe mfethu ima mfethu ehlisa umoya Kathi sifone yami ke. nayi mfethu Musa ngicela umnike ifoni yakhe mfethu ngicela umnike ifoni yakhe siswami uzohamba naye noma awuthami yehlisa umoya Ndokoza. Mina ngihambe. uthi akahambi nawe Sihambe baby. uthi akahambi nawe If ufuna ukuhamba nami mele uqale ungitshele ukuthi kuyenzakalani nguwe no refill. phapha ngani Ukwazi mina ngithi mina okuzayo. Wena man. Inaphapha nonke futhi. Indoni wena sude kumo ndoni. khuluma iqiniso awuthami mawuyifebela uyayifebela mfethu Febela ndoni. Ofebe wena. mina Ifona yakhe ijonga ba wena. umuntu wami ujonga umuntu wami umuntu mfethu ungangena endabeni zami mina ngiyazazi Ungangena ezinabeni zami nawe. bengikusiza ngithi mina bengikusiza Usiza ngani? If besingahlangananga nabo bewuzongitshela ngo refill. yeah ubuzomtshela yini ukuthi wena yeah why wena awuthami ungavela uxolise Sixabanise labantu. angixabanisi ngiyekusiza Ukuthi kuyenzakalani? Ngifuna ukwazi ukuthi kuyenzakalani ku refill we. angavumi umjolele Ngifuna ukwazi. so avume ke ukuthi wena niqhubeke angavumi Ngitshela ukuthi kuyenzakalani. kwenzakalani umntana uthole explanation awuthami kwenzakalani yamudla ne yamudla urefill awuthami ring ivari angeke asuke mfethu musukulokhuza imali lapha yamudla urefill yes or no true or false Niyenzani? nenzani Wa unesithombe zakhe. why niyafletha
uyamthanda yehlisa umoya chaza Baby ngithanda wena. if uthanda mina then wawungangitshela ukuthi kuyenzakalani Baby ngithanda wena. ngifuna ukwazi ukuthi kuyenzakalani kuqala Ngizokutshela nje. no ngitshele manje wayendlini bewunesikhathi sonke ngihlale ngikubona uzange wangitshela ukuthi kuyenzakalani waye kumele ungitshele endlini manje ngifuna ukwazi manje kuyenzakalani ngizama ukusiza Awusizani wena man? noma usukuthethisa yena tshela kodwa ngizama ukukusiza mfethu mina wena awuthembe kufanele ngabe uyi-explain early lento ukuthi wena Explaina ini wena? ukuthi uthanda abantu ababili which means you are fucking double pussy Baby ubona ukuthi labantu bazosifaka e-TV ba baby sami man. wena wenza kuba uyenze lento oyenzayo bengeke Asikho la ngabe kuhappy ngabe umafoni wethu wonke wena sisami ungangithinti sisami usazoqhubeka naye njengoba ekuthinta kanje angiboni njengoba futhi ekujwayele usazothandana naye ngabe ngcono kuba uyachaza xolisa Akafuni ukuchaza. qhuba inkani nje engayazi ukuthi uyenzani angeke mina so wena sisami uthini ke thatha uma uthi ayithatha i-decision manje thatha i-decision khona sizokwazi usi-protest sikhambe because umjida wakho ngathi unamandla ngicabanga ukuthi impilo yami i-better off engekho kuyo awuthembi uyayibona-ke lento kuba uyachaza mfethu akasakufuni-ke sisami ufuna sikhapha uzophuma kanjani ngibuyele emuva buyele emuva Baby. somgibeza fethu iteksi li Ugibeza Nomele- iteksi yani. Zomele simnike imali sisami sewuhlala ukhona la eOakland Park sokurequestela li cela simrequestele fethu somrequestela ne alright awuthami Ntokozo. awuthami untokozo akasafuni lutho nawe Baby. Ngeke wena man. Hey. ima yabona ukube uyavuma ukwehlisa umoya uyikhulumele ngaba yikho yonke lento ngilinde into ngizama ukukusiza awuthami Yaphapha wena. Uyaphapha. hayi bo ungazongijwayela-ke hawu angiyeka mfethu ngeke ngisho lutho okubi kuwena yezwa kodwa into okusalayo ukuthi wena lo bufebe bakho ibone bukubeke kule situation okuyona ngabe yonke lento ilunge kahle lingicela imali umntana kumele agibele somrequestela sisiwami so wena uzoqhubeka nalo mjito umbone ukuthi ukwenza kanje angeke mina somnikeza ya mfethu ngiyacela mfethu uzoyirequestela nayi imali yokugibela asikisi siswami ne ya so wena sisami ngicela ukubuza kuwena ukuthi njengoba umbone umjida wakho ukuthi bekakubambe ngeimpama mhlambe no akaze wangishaya Akaze bekahlala ahambule bekahlala ngihlonipha ya ena bengakaze ngasibona nesidingo ukuthi ngicheck ifone yakhe so wena sisami ehlisa umoya ke khuleke usazowathola amadoda la ngaphandle maningi ungalokhu ustika kumuntu oyedwa ubone ukuthi uyakuchithela yezwa and uqhubeke uyilokhuzana uyiphathe kahle yezwa okay Ntokozo bafethu Ntokozo se-KZN eziyamkhalela umjwala khona ithi ngivala ishow and then sokugibeza. It's going crazy, it's going bananas as you all saw in Johannesburg. Izinto ziyakhala mntanami. People are fabricating left, right and center. I'm trying to fix, they're trying to fight me. I'm trying to fight them, they're trying to fight me back. I'm not a fighter anymore. My name is King Ginger Cream Dela Cream Intwana Kings and this is Niyathembana. As you saw uNtokozo noThami ukuthi into yabo ayispani. uNtokozo uthi uGrandi hey lo mjuthu eluza ingane tsopha nje kodwa ku right okwakhe lokho uzovuka lana aye ukushaya double platinum. I understand leyo nto leyo. CMTV King Ginger Cream Dela Cream Musasa next to me. Hey yo siseyintabeni siseyintabeni ene se trend into estoy CMTV mbolok. Hey yo boom boy King Ginger Cream Dela Cream bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase umavela ngokhala umabhodwa amanzi abafokazana bebhodwa utshwala. Welcome to another episode of Niyathembana na. We're in the streets of Johannesburg bafethu. We're looking for beautiful couples, for lovers, abantu abanomjolo phakathi and sifuna ukwenza show ukuthi siphele